Action speaks louder than words. Even needs a shoulder than even is a lot of time. Time it is a ramila matanai. Umuchunas in the know. Every day and it's a little always a night. You got it at this Kazane. Coming and attending second as a night. So go to them down and I will ask you tonight. Wanile, itolile kutiwambile. Kasa nipumile, sani zikelile utangeli mtumile. Mane zenkalile, sani nikofu mispekisa sigile. Itewa nalile, unega zoto ya mtani kwemisile. Anga zenkulile, anga sensha milista sokala zenkulile. Continuamos, Isha. Aqui para lá, por favor.
Samora Tawi. Viva kukwana zako viva. Viva kwa viva. Viva bastante viva. Unangwala vangezi. Usathi noma bezinde zotaka. Yemithi noma bezinde zotaka. Usakhala. Usakhala. We mama. Usakhala. Usakhala. We mama. Ngithi woza wenkululeko. Woza nkululeko. Woza wenkululeko. Woza nkululeko. Ngithi phakamis'useve. Hey, phakamis'inambolo. Asaba lokho. Wena kale time. Itilindo bezothando amuhle. Ngitshele itilindo bezothando amuhle. Angisho ngoba sani ngifuyelana. Angisho ngoba sani ngifuyelana. Kumnandi kwalapha. Okay, bafowethu ophambi kwenu usicela mana kanjani nemseni bakuthuna kwesikhathi kuzo ngamanzi. Unezeleka zizoleka zakho bangafaki umhlanganiso. Yashetha umzolongo. Sengitshela abangazi. Ake sihamba ingoma yokugcina ngenxa yesikhathi. Kodwa-ke bafowethu ngithanda nje ukubonga kakhulu kuBhutungelo View ukuthi sibize sibe nani lapha namhlanje. Othi hayi Kongo mame. Kongo. Kongo mama. Okay, that's all. Oh!
I'm not